Awuvule ngathi nga, awuvule ngathi nga. Abayazi iyafuna Thwele kwebuka amasimba. Thela phansi lokho ibhayisi. Wasobhi yahlaba lenkomo iyothi bisuka bikujombela nale ibhayisikile. Hey. Sekumsabile. Tsengisa. Umbango. Umbango la ukhona. Oliphendula ikhehla fast lona. Awivimbe. Le nkomo ingajuma usono sakhe le. Hey. Yabaleka ke lawo masimo. Asiphendule lo emuva. Khoza umuntu. Boy. Hamba uvula lapha le yamgoqo sifake phakathi lenkomo. Kwasuka ukuhlala. Kwasuka ukuhlala. Sekusukile. Sekusukile. Phuma ngapha.